Sanibonani, nazi indaba zothukela News Times ngamafuphi. Osopolitiki nekhulu ephezulu kahulumeni eNingizimu Afrika yonkana bangasibanyusela amaholo ngo-4.1% maduzane kulandela izincomo zekhomishana eyimele yokukhokhelwa kwabasebenzi abasehhovisi likahulumeni. Uma kugunyazwa ukunyuswa kwalamaholo kuzodla uhulumeni imali engaphezulu ka530 million. Kwenyuswa kwalamaholo okuhlongozwayo kuhlanganisa iholo likaMengameli, ongqongqoshe, amalungu ePhalamende, ondunankulu, ongqongqoshe befundazwe, amakhansela, amajaji, izimantshi nabaholi bendabuko. Ikhomishana ithe inflation yehle yafinyelela ku-3.5% ekupheleni konyaka, kanti kulindeleke ukuthi ihlale phakathi ka-3.5% no-4.5% ngonyaka 2025-2026. Bangaphezu ka-20,500 abasebenzi basehhovisi abawela ngaphansi kwalolu hlelo. Iholo likaMengameli Cyril Ramaphosa ngase lenyuka lifinyelela ku-3.48 million, kanti ongqongqoshe bazohola imali elinganiselwa ku-2.8 million ngonyaka. Masihlabela phambili umphathiswa wezokuthuthukiswa komphakathi waZulu-Natal nosihlalo we-NFP esifundazweni Nkozana Mbali Shinga uthi uvula izandla kubaholi beqembu abafuna ukumkedula ubese enxusa kuba kuphela izimpi zangaphakathi ezilimaza ukusebenza kwe-NFP. UShinga ukhuluma ngemuva kokuba usomlomo esishayamthetho saKwaZulu-Natal uNkosazana Nontembeko Boyce echithe umzamo wesibili ubuholi be-NFP ukumxosha esishayamthetho. Ubuholi beqembu befuna akhishwe ngenxa yokumiswa kwakhe eqenjini kulandela ukwehluleka kwakhe kweseka isiphakamiso singabethembu ubuholi bukaNdunankulu Thami Ntuli. Somlomo uthe lolu daba kufanele lixazulule ngaphakathi eqenjini hayi ePhalamende. UShinga ugcizelele ukuthi uyabuhlonipha ubuholi kodwa ngeke athule uma imigomo yeqembu ingalandelwa. Unxuse ubumbano njengoba ukhetho lohulumeni basekhaya seliseduze wathi ukulungisa izinto kubalekile kunokulwa. Kanti-ke udaba esiphetha ngalo abantu baseNingizimu Afrika basebenzise imali engaphezulu ka1 billion ophuzweni oludakayo ngesikhathi-ke samaholi kaKhisimusi. Lokhu kukhula kakhulu kusuka ku400 million ojwayelekile setshenziswa ngey'nsuku ezejwayelekile. Ukuthengisa kukhuphuka ngokushesha ey'nsukwini eziholela ncibijana njengoba abantu bethenga utshwala bemicimbi, imibuthano yomndeni kanye nemikhosi. Lokhu kwenza isikhathi samaholide sibe esinye sezikhathi ezimatasatasa ey'tolo zotshwala namathaveni ezweni lonke. Nokho ochwepheshe bezempilo baxwayisa ukuthi ukuthengiswa okuphezulu kuza nezindleko ezinkulu zenhlalo. Ukusebenzisa kabi utshwala kunomthelelo engozini zomgwaqo, ukulaliswa esibhedlela, udlame nobugebengu. Kanti uKhashifa Enza ovela kwinhlangano ye-Rethink Your Drink uthi izaphulelo nokukhangisa okukhulu kukhuthaza ukuphuza ngokweqile. Okungeze ngokuthi iNingizimu Afrika isebenzisa imali efinyelela ku-12% we-GDP yayo ubhekana nokulimala okuhlobene notshwala. Asibeke lapho-ke indaba zothukela News Times. Ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ucindezele insimbi ukuze uhlale uyithola njalo ntambama. Sithole ku Facebook Thukela News Times kanye noThukela FM.